La eMthwalume la sikhona eduze kwami umfokanyuswa who's the mayor la kuMzumbe municipality. Mayor namhlanje nani nithe cha joyinani ibandla abantu asebekhathele abantu bokufika abangenamaphepha. Kungani ni decide ukungena? Njengoba sakhethwa abantu la abantu bekhala khona fanele sibe khona. Besihamba nabo abantu kwimarch kusuka iqali yezophela sizoxoxa udaba olubalekile ukuthi abantu bokufika ikakhulukazi abangena amaphepha baphinde emazweni abo ngoba lelizwe leli elama South Africans la kukhona ingqinamba abahamba eHome Affairs bathola amaphepha la bengafanele ukuthola amaphepha abahambe ngoba kufanele babe la ngokungemthetho sebeze bathatha ke nomnotho wasemakhaya izitolo lezi umnotho wasemakhaya sifisa ukuthi umnotho wasemakhaya uhlale emakhaya abantu basemakhaya abangama South Africans. Mhlawumbe kuphi nina enikwenzile njenganomkhandlu ukulwisana nokugcwala kwabo endaweni zasemakhaya? No, indawo abahleli kuzona indawo zamakhosi akuzona indawo zikahulumeni. Ngalo ndlela sibenazo imihlangano eminingana nje namakhosi wonke within uMzumbe. Amakhosi ke la eMzumbe u17 sibe nayo imihlangano eminingi namakhosi kwezinye indawo abekho. Amakhosi ngithi abe u4 indicate ukuthi eindaweni zawo bakhona kodwa babekiwe amakhosi bangena kubona abantu bafike bangena emzini womuntu bafuna indawo barente ebantwini. Kukhona ke sibonayo abakhile eduze kwemigwaqo esithi babekwayo ibona amakhosi. Ingxoxo ziyaqhubeka kodwa ke sonke sikhuluma ngazwilinye ukuthi abahambe. Okwesibili okubalekile sesike sawenza kwakhona umkhankaso nokudla babekudayisa lapho sasibheka ukuthi kukudla okufanele noma ukudla oseke expire baningi ababoshwa kodwa sinalo ke iqiniso njengamanje ukuthi baphuma kahle ngoba bakhona babili abathathu esezwa ukuthi babuye enkantolo baphula ngaphandle amaphoyisa ababopha abanye kodwa izinkantolo kubuye ngathi azikakwazi ukuthi gwebe ngendlela esifisa umphakathi abagwetshwe ngazo. So yilo mkhankaso nalona kuzoqhubeka ukuthi abahambe nathi siyingxenye njengomasipala ukuthi abahambe. Yes, mhlawumbe ngoba siyazi ukuthi izitolo eziningi uma ngabe mhlawumbe ushushu valisuka bazohamba kuzona ezizosala empty. Mhlawumbe yini enilungisile njengomasipala kulabo abanentshisekelo yokuqhubeka kule zitolo kade sezikhona? Omasipala bonke banohlelo noma isection ekuthiwa iLED ilocal economic development. Iplan ngeyukuthi abantu bazokwazi ukuthi babizwe sihlale ndawonye laba bakhona abanamaphepha ezitolo ezisemthethweni kodwa abanga operate usizoba refer ke labo kwi-department le ka small business and enterprise ukuze bakwazi ukuthi bathole funding ngoba enye into emasixoxa nabo baningi abantu ba South Africa bafisayo ukuthi izitolo bakwazi ukuzirana but abanayo imali yokuqala bathenge stock ukuze bakwazi ukusebenza. So ke thina njengomasipala siye nama trainings esesiwaqalile ukuthi bakwazi ukuthi babe nemali eyanele bakwazi futhi ukuthi babe nendlela yokubeka imali bakwazi ukuthi barane izitolo bese kuhulumeni omkhulu ungena iside into baxhasa ngemali konke lokho kumasipala uyakwenza ukuxhumana nabo. Sibonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu.